Oh, molweni. Yeah, molweni guys. Ngiyadlala sanibonani. I am back again, but ngizolala manje. And finally I'm home. Yeah, okay, kudala ngifikile. Honestly, kudala ngifikile, but bengihambile ngaya park. Then mangibuye park, we went to buy food. Yeah, and then after that ngenzela wonke umuntu ukudla, sadla, sabhonda, sabuka i-TV. And then emva kwalokho wonke umuntu-ke wayeseyalala khona, ngoba nami ngilala khona-ke manje. I hope you guys are okay and nibe nosuku oluhle. Olwambile busy though, very busy. Yeah man, I was just checking up ifoni yami ayina battery, and I'm tired, super tired. So obvious, into engiselele manje ukulala. Ngiyosebenzisa iKeepit X8, ngicela ngifake imali futhi eKeepit. Ngicela ngifake imali. Hi Ben. So yeah, ngizolala manje. Kuyoke nje enzala ngihlala ngizolala. Hayibo. Ungangithandi ngiyahlanya mina ngikhanda. Phole zanambuzane zifaka. Number, account number. Inamba ziphi? Account number mhlambe. Ngifuna ziphi inamba? Cacisa phela. Ngiyazenzela uma stand akekho namhlanje. Ngiyadlala uma stand vele akekho, kodwa ayikho singiyazenzela. Ngiqante ngize ngiqede zokubuza amazi abandayo, angazi ngoba nakwenze njani ngoba phela akusashisi nayo ngako. Ayo. Yeah, jealous down ngizolala manje. Kumele ngithole noma okusaphilisa. Ngizokubamba ubuthongo kanje. We, bazothi what? Konje kuzothini? Hey. Bazonginika iwarning la TikTok bethi angazi dangerous tontoni. Hey. Kodwa akusenani, kusho ukuthi happy birthday. Yeah, no, ngizolala manje. Bafethu angazi ukuthi ngizothini la. Indlela engibhore ngayo. Angazi ngoba ngibona ihabli la ekhaya noma ngiyasangana. Hey. Akuseyami kodwa ngiyayibona ikhona nayila. Ngikhonini, sazobuza kahle ukuthi ekabani ihabli. Ubani lo ufuna ukungithemtha? Ngiyadlala ngithemtheni. Angibhemi mina lento bengiyithesta. Yabona manje ngisayithesta kahle ukuthi unjani lo shuni, yabo? I'm good, how are you, Vix? Guys, bangiyadlala, bye-bye. Ngizawulungisa umshado wami, angazi-ke muphi ngoba ngathi yo-7 yabhidlika. Ngiyadlala. Umshado. Oh, anginamshado, shame bandla. Ngiyintsha nje intombazane. Kwani udla manje la endlini? Ngiyadlala ngithe ngiyalala. Ngeke ngiye nje ukuyodla, ngiyayithembisa. Sebakhuluma ngey'nkomo futhi. Indaba zabantu kwanele indaba zabantu. Thank you, Sam. Ngisendeleni ama-gift, ngisanongigqolozela, yibo. Kanti nibuye nenze njani bafethu? Images awufuna ukuphela, kunini ngithi ngiyazazi. Mara aphelile amanye, yabo?
iphelile ngivela ngadlupha ibhonethi kunje ngathi ngiyayifaka nakusasa kusolunye usuku yini futhi Saturday kumele ngigeze ngigqoke kahle ngibangene angazi ukuthi ngiyoba ngena lapha ngoba phela angazi muntu la hlala emasababsini lana khona belungu khona izinkane abantu abakhona abase bahlukomedi 1 and 2 ama-resistivity ala yeah bahlala la but still ama-students akhona angazi because ba-attend social ila wona labo engibaziyo bahlala e-1 nakhona i-1 isekudeni bahlala i-1 aba-attend main campus mhlawumbe ngazi abawu-2 cabanga then la ngazi lo bengiqhina nomngane kasisi wami angazi noma ukhona yini umngane kasisi wami then i-rest enye ile South Place yeah ile South Place lapho-ke ngazi abantu abawu-2 3 then enye i-Don Village le marobhosana asezansi angifiki nokufika angazi umuntu ke-Don Village nakuphi amanye amaresa la akhona ise-PowerPoint futhi PowerPoint 1 and 2 mabesho bathi khona i-PowerPoint 1 and 2 angazi nokuthi i-1 kuphi 2 kuphi hayibo i-1 angazi noma ile la ingase garage bese 2 ile ngase South Place again yeah South Place so kusasa ngizama ngiyavakashela abantu yeah because I go ventitheni yenza zami ngivakashela abantu ngazosheshe ngibhore ngisheshe ngibuye ngizolala impilo yami kanjalo-ke mangila emasababsini ngiyavuka ngiyageza ngiyalala ngivuke ngidle ngilale ngivuke bangithume ngibuye ngilale hayi noma yini mfethu into yokugcoba umlomo ngiyiboni angifuni ukuqamba manga ayikho i-suitcase ile ngiyacabanga into yokugcoba umlomo se-suitcase-ini angize ngizicobela bani umlomo vele ngoba ngiwomile nje hlezi womile uyaphapha futhi wena cha uyadelela lezo sisi abantu abanakile sewuzonakisa abantu kusulo ngikhuthana nomlomo mfethu kanti yini inkinga yakho awukhulume nami uyangizonda yini ngisho phela uma ungizonda siqede ngiyadlala ngiyakusaba hayi ngiyakusaba zonibizela umnakwethu azonigadlaza ngeke ihlale nawe ngile nasembhedeni wabantu yabona nje futhi yazi into ehlanganisa mina ninganaki imumva guys kumesi vele sebusuku uqoqa kuseni sazizoyenza ivlog amsho ngizoyishiya halfway amsho ngizofika ngishuthe ngivuka ngabe yogeza ubuso uphi ngikile le room engilala kulo amsho ngizophilela lapho because mase nge-dining room uzothi ubeka ifone lapha shwi bayandlula nkosi yami abantu laba la ekhaya bayandlula bafuna ukuyiveza ekhamereni angazi ngiyaphila njani nje ngiyaphila candla khula iva mama ngenithi baningi kangani ngihlelo kuthepha screen sho singidelela mina phela eras ngibuyela nge-16 nge-18 event after event ngiyabuya ekhaya ngoba phela le ukuthi lo ngiyiphekele res ngiqeda ukudla angiyiboni kahle hayi akunalutho nje lo bandla hayi akunalutho akulutho nje ngiyaphila njani lindo kuhle ninganaki inyawo zami guys ninganaki nakani mina yimi lo umnakwethu phela mfethu kodwa naninguphe ethi hayi ungamiyeki asitude naye so2 ngokuthi ngikhala ngalela ngathi bongaze ngadeleleka singayenza kanjani into enjalo singabantu abawu2 baphila ekhanda ngideleleka sometimes mina sengidlalelwe mina ngazi abalali ngani njoba ngumlalela
emzini yabantu kube ngihleli lapha emzini noma ubhadalwa i-NSFAS. Hhayi ngiyahlala kube ngibhorekile. Shame ngoba nalabantu engibashiye lapha into abayizenzela yona namhla bayifuqela ihabli, nakusasa bephinde beyifuqe ihabli, naSunday bezobe befuqa ihabli nje hlezi ngibabalekele ngoba njalo fuqwe ihabli but befuna ukuyibulala. Waze wangichaza ungavumi ukuchaza, ngiyakucela. Angibonanga lokuhle bakhona abantu abahle lapho, bhekisisa kahle. Angimuhleki futhi ile phone engizama iyangizama lento le. Angikho nje mina, unfortunately angikho nje. Where are you from? I am from akubalulekanga lokho kodwa nje ngikhona nje, ngibona nawe ngikhona, ngiyaphila khona manje ngisemasababisini. Ngiyayisola bandla. Angeke ngikwazi ukuntshela ukuthi ngihlalaphi, ngiyafisa bona ukuntshela ukuthi ngihlalaphi but angeke ngikwazi. Hi Landoza, hi Makesh, ngifunde right? Yes. Ngiyabonga nangifollowa la ave nizithandwa nina. Bafethu, Instagram yami inama followers 81k. Thank you for the rose. And then la sina 96, 97, 90 yo. Ayangazi. But aningeni ngithathe ningibeke 100k. Nibone nje ukuthi ngizokwenza njani. Nibone nje ukuthi ngizokwenza njani. Kumele ngicelebrate ku 100k. Kunini ngicela, ngiyancenga. Cani ngifollowane. Okay, manje ngafuna ukungifollowa ngilikeeleni. Yenzani ukugoda. Why Sasko? Ubani ongibuza lo dodi lapha e-Instagram? Why Sasko? Why not? Yini wrong Sasko? Ayinina. Ngifuna ngenze njani? Support bayibizani EFF. Hey man. Ngiyazi mina. Hayi mina ngithi bandla ngihamba emahotela. Anginayo imali yokubhadala ukuhlala hotel. Broke guy. Can I join? No. Usahlala eZola? No. Angisahlali lapho. Ngihambile eZola. Ngihambile eZola. Ngihamba nini last year. Abazali asebehlala lapho nakhona futhi we are moving. I think next year we are moving. Mangiza bathi they bought a house. Angazi wabayithengile but kunezinto ezikanjalo. Angifuni ukumuva because it means mina ngiqala impilo nje endaweni nje nabantu engingabazi. I'm sure kuzongithatha 2 years ukuthola abangani. Futhi angibafuni. Ngibafuna nabo bangani. I don't want to move but it seems like I don't have a choice. But it's fine. Into engiyenze ngikhuluma kakhulu leyo. Ngiphula umoya because why? Sengihlala ngake Soweto. Gwiqi sekumele ngihambe. Bengithe ngiyalala angazi mase nitheleka nibe bangaka lethi ngenze njani mhlawumbe ngoba phela ake niphume nisale ningu-20 nizovalela yini niphume nje bayizi nihambe nolala esebusuku kusho mina ngizolala ngo-2 nango-4 futhi ngisalele ngizokubamba kodwa uzohlala lapha. Hayi kusho ukuthi good luck mfethu. Good luck nje futhi ayangazi nokuthi uzenzani ukuthi ngihlala lapha. So my song is about a single mom and tell me what you think. It's about a single mom. Hey. Yeah. Okay. Ngaze ngagqilaza amehlo ngineyibuka kanti ngeke ngiyilandelani.
ngicela ngijabulile. Bengikhuluma naye namhlanje. Ngiyaphila njani ngathi ngingaphuma naye se-date. Angiyenzi leyo nto. Into zabelungu lezi. Abazi ngiphuma ngithi ngiye-date-ini. Sengigqoke ingubo ngempela ngize ngifaka amakwayikwayi. Yeyi mina ngifuna ukufaka ujini. Ngifaka amateki. Ngifake futhi nesikibha esikhulu ekungesona esami. Ngiyathanda emayikipha zabantu. Impilo le ngiyiphilayo hayilandile. Ya. Sibadla inyama yenhloko. Yenhloko. 3 months missing. Angazi ukukhuluma ngani but okay. Yimuzane angisuzanele. Ngey, ngithe ngukwanele. Ngathi futhi ngathi kuwe ngukwanele. Angazi yazanele. I can pay. I can also pay. Like I can also pay ngakhathazeki. I miss you bandla nokukhuluma kakhulu. Ngihlezi ngikhuluma kakhulu. Ngihlezi ngikhuluma kakhulu. Ngihlezi kunento engizoyisho. Ungibhalele back inbox ngibhalele ngizokuphendula. Hayi abafana bengangibhaleli. Ifoni yami izocima mangibhalela abafana. I said what I said, yes. Hayi, ubani? Hayibo, akukhuluma indaba zonke kodwa uzakusiza irecord lo live. Sophuma. Webobo. I-charger ye laptop emama khiphi? Oh. Ngiyabonga Thulani Mahayisi. Asingwenya waqhamuka usuhle. Asambe siye groove. Angigroove mina. Angigroove groove ngiyengilunge. Ngisindo amantombazana abafana. Yabona ayike groove enamantombazana odwa. Le nabafana angithanda sisikahle. Ngizothuka imele la. Kufika umfana nje. Ukukhuluma nawe ini? Ukhuluma ini egroovini? Washo umgilani wathi siyajiva. Siyajiva. Wayefuna ukukhuluma ngikuzo. Ngiyekulalela ingoma. Ngizwane nawe uzongiqambela amani. Hayi man. Uzongilanda nini? He. Ungilande shempela zihlezi ngisibhorekile. Play flavor yachitheka. Emhlophe qwa. Guys ngifuna ukushintsha igama tu. Aningiphe nje igama nisuggest nje. Imani anisho. Manganivulela ipanel ne. Mangavula ipanel la. Ne. Ngisinjoin. Angene ngishele musa. Ayisho sizoyivula manje. Manje ngiyalala. Pumpkin. Hayibo. Ngeke phela ngivule ipanel makuthiwa kuzoshelwa mina. Ipanel ngayivula mhlambi. Sengibona. Ipanel ngizoyivula kusasa. Kusasa mina ngiyazi vele ngizongibhorisa. Mangayanga ndawo kodwa. Ngokhona obethisi sisho yancane. Yeah. Mangayanga ndawo ngizovula ipanel kusasa ningangisheli. Ngicela. Ngicela bandla. Ngomoya wesonto. Ningangisheli. Ngakwenza konke noma ngathi ngicela ukuboleka imali noma ngathiwa nginayo imali zokubolekela kumashonisa. Hayi ukuthi manje ngiyakuthanda ngicela inamba yakho. Vele ukuthi ngikunike eyoma stand noma ngikunike eyeplumber.
Uzama usekhaya nami ngiyamkhumbula akafuni ukubuya. Angazi ndimnandi kangaka ekhaya ngoba ngiyafuna ukubuya. Ngizazama ukuthi ngithi akabuye. Ngafuna ukungimamela. Anikhulume naye. Mina akangizwa. Wakhuluma kamnandi. Uma ngikhuluma kanjena nje. Yabona abafana abanamanga bengishilo le ndaba. Siyayiveza-ke manje omunye. Emihle, what's going on? Is everything okay? Wakwaba nesibongo. Mana ingoba ungasazi okay ngiyahle. Igama lami uKwanele ngwakamdluli. Kwanele Mdluli, yes. Mina nginegama elilodwa futhi. No, I just like your voice. Hi boo. Hi, okay. Ngiyabonga. Hi baba lo. Ingathi nje belobona ukuthi uthwale mina. Hayibo. Thathabi. Nento show. Sihlobene. Hi. Sihlobo sami. Hello baby. Nayi ngithi bonjour. Guys, kuthiwa not make bonjour. Aningiphenduleleni. Angiyazi mina lento. Mina ngikhuluma isiZulu. Bakithi animtsheleni ngibona nembuzo futhi angasene isiZulu angizwe phela lento mina. Hayi unayo indoda. Uhlekisa ngami. Okay, sharp. Nginayo ke. Nginayo shame. Nginayo yini uyayifuna? Hi Admire, I am from Planet Earth. I'm good, how are you? Happy? Ngithe phuma nibe u20 ngifuna ukuvala live wami ayibona abantu. Niyala nje impela nidazinkani. Aningilikeile futhi yokuqala ngoba nidazinkani nje la. Wani baningi kanjani? Yini enzima ngokuthetha iscreen? Lokhu uthephile nje. Asifuni. Sisicela uphume la and ungiblock. Uphume nje ungiblock ungaphindi uvele la efonini yami bandla ngiyacela. Ngoba phela wena awufuni ukwenza into engiyishoyo. Khona la usuhlonipha khona. Bafethu cela ningibuze ngezinto ezakhayo. Cela ningibuze nkosami ngezinto ezakhayo. Hayi lezi zinto eningibuza zona. Na indoda khona ohlelo cha ningibuze mhlawumbe ukuthi ngiphala nini. Something man into yakhayo. Hayibo. Ungitshela lokho. Okay. Ngena la kwaThula. Selela ase. Awulali. Imali ni block ngakini idinga ezibovu. Hayibo, angazi. Angisho izinto zokwakha. Izinto ezakhayo guys ini Ebezweni about it wena. Ngihle ethule. Ngiyakuzwa manje sijaba phela. Yabona Paul. Lala. Hayi ke. Usengitshela ukuthi ngenzeni. Uyangilawula. Thangilali. Ngiyabonga yuza. Hayibo. Wenze great bani. Great guys. Great. Ngithi second year activity. I gave you great. Ngenza grade 7. Qinisile. Ngenza grade 7. Uhlalaphi? Sometimes ngihlala ethembeni, sometimes esitulweni. Khona manje kodwa ngisembhedeni. Naphansi ke ngiyahlala makuthi ayikho indawo yokuhlala yabo. Ezitulweni makugcwele. Ngiyahlala naphansi. Ngiyahlala nje but isikhatsini esiningi ngihlala ethembeni bandla. Akukho ukudlula lokho. Njani? Ngempilo njani? Second year.
uyaphapha ne, angazi noma i-question mark noma yini leyo, kodwa mangabe umbuzo, yebo ngiyaphapha. Mangabe uyangitshela futhi, yebo nakhona kunjalo. Makuwumbuzo loya, sinale zinto abayibiza ama-punctuation marks, uyayifaka i-question mark makubuza. Makuyi-statement ngiyacabanga ufaka i-full stop. Ya, ilapho. Ake ngiphi imali? Umuhle sisi. Ngiyabonga. Kambe bengizothini? Ngabe ngizobheda ngithini? Hayi breastfeed. Guys, ngiyabuza ukuthi angeke nize nikhona yini ngiphe imali. Ngiyayibuzela nje. Cha, hayi ukuthi ngithi ngiphinde. Mana sacela ungivulele ikhanda. Wow. Muhle Maria Papa. Ayi. Thokozani, ziphathe kahle. Ziphathe kahle baba. Asiyenzi leyo nto la. Imali yani, ningiphe nje imali nje. Ningibambise, okay, ngibambiseni-ke imali zini, ngiyanithembisa ngizoyibuya. Hey, ngizoyibuyisa. Bangayibuyisa imali yakho uyangibloka. Simple. Yabo, sibangelana umsindo. Bangayibuyisa imali yakho uyangibloka, uyangi-unfollow. Guys, ekhanda ngenze ama-braids. Ufuna malini? Nangibuzi leyo nto. Wena nje ngiphi imali? Uthanda nemali. Uhlanganaphi? Ikuphi la uhlangana khona? Awazitshela ukuba unqondo. Ayi, isimple lento le. Ningiboleka imali. Ngangayibuyisa. Ngiyangibloka. Vula igroup ye-stock. Ngayivula noba abangani bami ba-broke nabo bayifanela nami. Kungani kumele ngikubloke? Cha, angithi phela ngizobe ngingasenayo imali. And masufuna imali yakho vele mina ngizoloku ngikuziba. Yabo. Ngingaze ngikubloke kuqala. Kumele ungibloke wena. Thanks Nelihle. Hi Mpumi. Hi Ovi. You are so calm or tired? I am calm. I am calm, shame. But namhlanje ngikhathele. Kulungile ngizokunika imali kanjani-ke? Cash send. Ngoba lokho uthi ngizongifuna amanamba ami. Kumele ngiphe address yakho. Hayi uzothini manje? Mina nginayo imali. Mina nginayo. So, opposite yami unemali, mina anginayo. Wow. Yazi wow. Sawubona Mageba, cela ungifonele. Aha. Leni. Guys, account number angiyazi. Angiyazi shame. Ungizolanda imali yakho. Cela ungifonele. Hayibo, nduduzo bhuti, inamba yakho ngenzenjani ngiyigese. Angifuni futhi ukufonela. Ngipha ama number please. Hayi wena. Cha, uzwenza ucash send ngithi. Screenshot bese ungisendela ku-inbox wami la ku-TikTok, ungisendele ne-pin, ngihambe ngiyokhipha imali. Simple. So all is this calm. Yeah. Hi Zimvo. Yo. Kanti uphisana ngani? Angiphisani, hayibo. Angiphisani. Yabo kuthiwa nginemali kube ngiphisana ngayo-ke. Cha, imali bengizonipha abahlobo bami manje, hayi. Angikho broke, ngibankrupt, ngiphuka kahle. Ka-Capitec abazolanda ikhadi labo cause nemali yokuya khona anginayo. Imali yokugibela ngibuyisele ikhadi anginayo. Ka-Absa-ke bawesa bavele bangivale. Ka-Absa ngagcina ukufaka imali 2 months back. Konje ayisuka phi nayo? Yeah, but 2 months back.
Angizi ukuzolanda imali ngingena emzini yabantu. Unekhadi umncane angazi noma umbuzo noma yini le but ikhadi nginalo and makuwukuthi ngikwazi ukuvula ikhadi shoot I'm old enough ukuthi ngingaba nalo ikhadi. Ngiyaphila unjani? Angazi noma uPopayi yini. Amehlo abrown yes. Hlala nemali yakho mawukuthi mali ngizoyilanda ngiyabonga. Ngiyabonga imali yakho. Ubani igama lami? Igama lami intombi emhlophe ngiyadlala. Igama lami uwanele guys. Yo. Yabona ke. Screenshot sanamhlanje ama-viewers mancane kodwa. Nobani lapho ke? Ngiyedwa la ekamereni but kunabantu bala endlini. Umuntu ola endlini khona. Angilala ngiziphila nani mina. Kumele ngibe elekusasa ngilungiselela ukuthi ngiyaphi. Angisakhumbuli konje ukuthi kuthiwa siyaphi. Kodwa la kuyiwa khona nami ngiye because lokho ezivalela endlini ngiyazi kahle. Nolwawo ohlala ekudeni. Bonke labo asabahlala ekudeni. Angazi abahlali ngane ePretoria. Cela ngiphendule ku-inbox for cash send. Thank you for the gift, Luviwe. Hi, Snothando, how are you? In the restriction, guys. In the restriction, smoke is really sad. Ngasa bathe ngiyazazi smoke sathi mina ngizoziveza. So ngine restriction khona manje. Hawe ma. Bawuzi konje bake bavala live wami. Iwavalwa. I think unyaka wonke. Ngenayo access. Ngangibhoreka but manje kumele ngenze sure kusilelo phutha angilenzi futhi. Thanks awe too. Hey asingendaba lo ngifuna unithulela wena mara nginama doubts man. Futhi asingixoxe yonke. Wafana. Hey. On Wednesday, Amahle, a friend of mine, posted a video of me and my ex. My posted video, ngiyishare, it was on WhatsApp. Ngiyishare. Ngithule kunenzakala lutho. Kuthi lapha yango 10:11 ina text. Sawubona sis, how number angiyazi nalomuntu eprofile picture angimazi. Text girl uyangibuza ukuthi am I dating that guy phela. I'm like as kuze senze izinto ngimnike inamba kaguy. Athi okay uthi video eyakudala wara yebo ivideo yakudala pho usisi uxakwa yini. Usisi uthunyiwe. Angicabangi nje. Uthunyiwe kuthunywe i-girlfriend. Abayiphiki leyo girlfriend. Naqala kontombazane iphikwa kanje cha hayibo abafana bayaphika nabo. Okay bamphika. Hey. Okay mayithumela leyo ingane leyo beyithumela yimi. Uyayithumela ingane iloku yangisextela kusaphikisana okay. Ufuna ngiloku ngiyichaza ukuthi why did I post that video on my status. I'm like ifone yami status sami. So wena igunya lokuthi uzongiquestiona ngento engipost efonini yami ulithathapi. Hayi ukuthi me and my sister are concerned. Hey. My sister wakhe loyo une number yami on WhatsApp.
uyangifollowa la, we follow each other here on TikTok. Why athumele omunye umuntu angangitext yena ngqo? Because mina eshadini nami ngazi ukuthi yena no-brothers bahlukene, nami no-brothers no-bhuti sihlukene vele. Sharp. Ayiboziphikisana bafethu saphikisana nengane. Ngabuya man, ingqondo zabuya man, ngathi la ngiyajwayeleka. Angiblockanga kwala. Ngabhlokha wena mfana, ngabhlokha wena girlfriend leyo. Leyo girlfriend yakhona futhi yazenza umngane wami, and then guys ngilingiwe mina this year. She texted me ngo July. Lapho she texted me ethi uyangithanda wara. So sharp. But already mina bengazi ukuthi u-girlfriend ngabhuti thizeni lo. Athi kuyidlala kancane vele ngiposte something on my status screenshots. Ila ngibuza khona ukuthi are you dating usibani bani? I'm like, no, we broke up wara. And then athi kimi so it was ngahlukani naye. Is one the statement uthi kimi phakathi kwami naye ugeli kuyoshiyana ukwenza. Kusho ukuthi sizocompete lumfana, guys. Why singacompete mhlawumbe academically? Sicompete ngezinto ezakhayo. I don't understand. Because ufika kimi uzongitshela ufuna ukuba umngane wami and shit. Mawusuka lapho ebantwini uqamba amanga uthi I texted you. Ngathi mina ngifuna ukujoina igroup yakho intombi wara. Like bra. Ngavela ngabona lapho ukuthi okay, la phakathi kwethu kumele kube khona ukusebenzisa ingqondo. And ngayisebenzisa ke ingqondo. Ngathi yazi I'm gonna go with the flow. And then we went to a certain camp at Orange Farm. Ngi-invite we ugel, but when she tells people uthi mina ngithi ngicela ukuhamba. Sharp. Angizange ngize ngiloko ngiphika ngisho ngabini lo. When we got to that camp, guess who was there? The very same guy. She was just trying to prove a point because they're still together and shit. And at that time, benginandaba, I think, on ngaleyo Friday le sasuka ngayo mina ngangikuyobhala. So cabanga mina umuntu intombazane ngithatha ngifake enhlizweni ngithi intombazane right ufuna ukuba umngane wami sharp. Angizange ngicabanga ngizoba no competition mhlambe ngalo mfana thizeni. Mase kunjalo futhi manje ngithathe isikhathi sami, guys. Ngithathe isikhathi sami because ngamisa ingoma yaseTT emini. Decide ukuthi I'm going to travel from Pretoria to Alex. Ngesikhathi sami, guys, ngesikhathi sami sonke ebenginaso emhlabeni wonke jikelele. Ukuze ngihlale phansi ngezinto zami. But because ngiyabelieve kuphela abantu ama-chances ngaya ondivuke uyahlambalazeka. I was like, no man, khona into off. Nangempela ibikhona into off. Kinga-ke mina-ke ama-red flags ngiyawaphuthuma. Hayi nokuthi ngiyawagijimisa, ngiyawaphuthuma ngifast. Ngishona i-red flag ngiyibuka kanje ngibe ngishona kuyona. Angazi ngiphaphiswa yini. Ngiyitshelile mina ukuthi angeke ngize ngiphinde. Awona noma ngathi ufuna ukungidluliselana, ungidlulisele mfana. Baningi basazalwa. Namanje nje khona usazalwa. So you can never. Angifuni intombazane ezongidlulisela umfana. Asiyenzi lento leyo. Lento leyo I think sayishiya unyakeni odlule. Kusakhuluma ngayo lento leyo. Ukuthi I'm coming to you as a woman. Woman, thatha umuntu wakho uhambe naye. Shona le nomuntu wakho, don't come to me as a woman. I don't give a fuck about you. Lento ukuthi nizohamba amantombazane ke nizokwatela amantombazane asheliwe. Phela mina ngangina anginacala. Hayi nokuthi ngangenalo, anginalo icala, ngizange ngize ngishele. So akwazi usingikwatela umuntu wakho lo ngakwazi ukuvala umlomo oshela kwasani. Because I know ukuthi kuye lo mfana thizeni lo
I'm sure besiba u-11. I'm sure besiba u-11 elokuthi asazi sithole thina sokuthi kuphela. Angaze ngibholeke so for the sake of peace ngathi nje I'm gonna block and delete. Impilo iyaqhubeka anyway. So nalokuthi ngizoloku ngithunyelwa mina and nama-side statuses into eyangibhora kakhulu leyo ukuthi okay uzohamba nabangani bakho nokukhuluma ngami then uyafika uzophosta kwi-status ukuthi ngibone. Ayi, akunandaba because utshela abantu ukuthi they're still dating. Asibuze iside labhuti le story uthi nje singazomjwayela kabi yena. Ubhuti uthi asingamjwayeli thina besiyibuzela innocent ukuthi ayibo kanti nisajola nje ubhuti linge umjwayele kabi. Ilapho-ke ngifuna khona ukuthi wanele endabeni zabantu phuma. Ngiphumile endabeni zabantu noma ngathiwa leyo ndaba yami ihlanganisa mina. Phumile. Thank you for the roses bathunga uyisithandwa wena. So ke khona bengibuza ukuthi ngiqomile angazi. Anginabhedri. Angazi nami ukuthi ngibhizinyana empilweni but nje kukhona engikwenzayo khona. Ngiyadlala angiqomanga bandla ngiyafunda. Angiqomanga ngiyafunda. Ngiyayifundela nje. Ayikho into etheni. Empilweni ngiyafunda. Cela ungiqome. No. Ayeke ngize ngikwazi ukuyenza leyo nto. Ngithetha uvumi. Ngiyabonga Simiso. Hi Bani. Bani wayongalele bandla bulali sebusuku. Ngiphethwe inhloko ngifuna ukuphuza iphilisi elilodwa ngiyazi ukuthi lizongilalisa ngizovuka ngo-1. Ngibonga kusothiwa ngiclean up kusasa mangivuka late ngijwayele uclean up ngijwayele uclean kitchen. Yeah, mangivuka late ngijwayele uclean kitchen. U-anti uzovuka clean kitchen bese mina ngithatha i-dining room i-sitting room i-bathroom i-toilet nale camera. Excuse me. Mina angilele ngoba ngisaxoxela abantu umshopho ongihlakelele. Ongihlakele. Ngidinga ukuyohlala ekhaya 2 months. Kunento engasayiqondisisi kahle ngesizulu sami. Angisizi ukuthi kumele ngivula iwindi eli-1 la. Otherwise ngizoquleka. Kuyashisa. Kuyashisa. Kuyashisa shem. Talk English. English yami iphele ngo-5 cabanga. 5 PM English yami bisivaliwe. Iyavalwa yami English bandla after 5. Kuyashisa yo. Angeke ngiwe but yeah kuyashisa shem. Namhlanje bengizistyle kahle ngiyintombazane. Sengibonga ngoma isikhathi ngo 4:30 bavuka ubujita. Ngaqhaqha kwasana bengibopha amabhana ayi2 nama what. Kodwa kwangivuka kuba umjita. Ama braids ngasuka ngamalingisi. Khona bethe ngikhipha ibonnet ngizoyikhipha kusasa. Ngizophinde ngibe live futhi kumele ngicabange hairstyle ngizoyenza kusasa. Because namhlanje ekuseni noremini hayi angazi umubi. Hawu siqiniseko na. Usubona abantu abababa wena naba thathe Jesu. Ngizongijwayela kabi. Ayikashisa bana. Kushisa ngathi yimi ngiyadlala. Tsubani. Ngiyabonga Luyanda. Makutumai. Ulala nini kanti ndi-worried ngayo. My phone is at 19%. So maybe 10% I'm gonna switch off live. And ngifuna ukubukela iyangenza. Vele? Yeah, ngifuna ukubukela iyangenza kancane. Hey cha,
hayi baba musungijwayela ngajwayelani yani sing for me please. Ayi kusho ukuthi ngokwanele the vocalist, angikwazi ukucula mina, angikwazi ukucula bandla, ngathi ngisahlula ukuvumisa ingoma ematshitshi. Bafethu amahloni avela mina mangiphambi kwabantu, yabo mangisebantwini engibaziyo, cause khona ikhempe ebengiyihambe before kiwe emhlangeni. Oyi konjani ngiya emhlangeni, before kiwe emhlangeni bengine-camp ebengikuyo, ngafike ngavumisa and it was nice. Yazi it was nice. Ngisho ngavumisa ingoma ezingakho eziwu-3 wacula nje kuleya camp wawuye angithi into engiyishoyo leyo camp, angithi yayinabantu abaningi engibaziyo vele, sisuka sonke la i-TVT sahlangana namanye amantombazane and it was nice. Ngiyavumisa, hawu ayi akusuke-ke nkosi yami kuthiwa kune-camp kuphi ngizothola tu, angizukusina ngisho ukusina mntama, kodwa mangila endlini sucula ingoma manje, cha ngiyicule, ngiyavumisa. Hi Minnie, please sing for us. No, umthetho awuvumi. Ngizamile bandla, kuyashisa, hayibo ngathi ngisesihogweni, cela ukuzoshela. Cela ungayenzi leyo nto yimi bandla, ngiyacela bana. Sisi mangingedwa inyawo ngize ngicross wayezange uye emhlangeni. Emhlangeni angithi kwakuyiwa kwayiwa ngengakhi angisakhumbuli, but nge-Monday yakhona ngangiyobhala, nange-Tuesday ngangibhala, na-Wednesday ngangibhala. Ilanga ngangifree ngalo kwakuyi-Thursday cause na-Friday ngangibhala kawu-2 osukwini. So angizange ngize ngikhona ukuya emhlangeni because iviki lami lalibhizi. Inhliziyo yami yayibuhlungu kanjani cause umama wayengibuza ukuthi hawu abantu baya emhlangeni. I was like, yeah girl, unfortunately ngeke ngize ngikhona, but hopefully next year ngilapho nami ngizofika ngive i-class because what you can do about it. Yo ngangeke ngikwazi ukubuya ngeke ngikwazi ukuya emhlangeni because ngangizothi ngibuya cabanga ngizobe ngifunde nini for i-test yami ya-Monday. Tuesday ngangibhala i-commercial law. Yo inhliziyo ayincane kakhulu, ngahlala i-weekend yonke mfethu angiyanga ndawo. Ngisho ye-shop ngangijwayele ukucela abafana base-rest bajwayele ukuhlala phandle vele, ngifonele yedwa ucela ngithenge i-drink ayilise room lami because ngangisaba nje nokuthi lo 5 minutes ngizophuma nge-store ngenze okuningi ngawo. Hey, and wawuzimisela ukuyazi ngoba wase sewuhlanganisa nemali sisi, imali yokuluka yayikhona, imvunulo the way yayi-affordable ngakhona, i-transport yayikhona, yezwa, imali yokudla yayikhona. Ngikhumbula kahle ayikho into engangishoda ngayo, ayikho into engangishoda. Kwathi makufika i-timetable yase-TVT ngathi yes, thatha leyo mali leyo ngayidla i-weekend yonke, ngangidla ey'tolo. Angiboni lutho. Uthi ikhunjana yami. Hayi brother. Sorry. Phuyile cabanga. Ngazi ubani amagulu kangaka. Ungivale. Yabo kuba nenkinga yamehlo, sengibona umuntu onemehlo abovu namehlo seya gcwele inyembezi manje. Yo. Okay. Mara next year I'm going to make sure ukuthi emhlangeni ngiyaphumelela. Angazi futhi timetable mangaphinde ime udoti because next year ngize 3rd year, so akwenze ukuthi I'm going to have it easy. Ngiyazi ukuthi kusazophinde kube nzima njengaze si. Kodwa mawukuthi kanjani zovele ngasikhipha onke ama-test ngibhale ama-sick test because
ngiyobe ngiqala futhi emhlangeni kahle kahle. Idala nganginesifiso sokujoyina ama-group nanani, but inkinga yami ukuthi nginamahloni. Ya nginamahloni and ama-group engangizojoyina kuwona ebengekho. Namanje anginayo i-group stable inkwethu bafana. Namanje anginayo i-group stable because ama-group amaningi ase-Jozi and ngise-Pretoria. So at least mangathola i-group engathi stable nyana ngapha, yabo, ngingangena because into ukuthi ungabi nayo ama-group makuyiwe emakhempini, ucabanga usuye ekhempini ufike uyi-1 awazi umuntu. Inkinga futhi naleyo. And enye into engiyekile ukuhamba amakhempu, amantombazane ayacwasana, I don't wanna lie. Iy'ntombi futhi bafezi, yazi mina ngazi noma mhlawumbe imino sensitive. Wena wangiphoxa okwamayimayo eshutha nabafana. Ibambe. Uphoxwa yini? Ngoba futhi ngashutha nomfana oyedwa ekokuthi ngangihamba naye. Sasihamba angasungakhe. Sasungakhe sasibaningi that day. So angazi yini e-wrong ukuthi ngishuthe nabafana. Kuwo ntombazane uyefuna ukushutha nami. Izoza yimi. Iyafuneka igroup inkulumo zeyintombi ziyanyanyisa mfethu. Futhi futhi ngoba ngake ngezwa. Yazi ngoba ukucijisa indlebe. Hamba sisi emhlangeni uyi-1 sonke saqala kanjani. Amahloni mina ngizokwenze njani? Yikho ngizofika ngive iclass. Ayizobe ngihamba ngedwa. Ngiyadlala. Futhi ngoba ngaye ngezwa. So how? Kanti uyintombi ngathi futhi ngalala lo yihlo. Because ngizobe ngifuna nekhempini ngasentombi, ngiyahlanya mina ekhanda. Abantu I think bakubukela kude bakujudge. Angazi bayithatha leyo nto leyo. Hayi cabanga sengitrenda. Cabanga sengitrenda. Ngabe ngingathi nje ebantwini. Mina ngingaphika. Ngiphike nje ivideo kuthiwa uwe lo ngithi hey ngiyazi le ntombazane mina. Hayi shuthi ngoviyo once angibonanga. Ngacikeka kabi because uchaza ukuthini wathi hawu. Hey ngizofuna nekempini ngasentombi ngiyahlanya yini mina. Hayi amantombazane man. Yikho ngithanda ukuyihlalela nabafana. Noma babona ukuthi ngihlezi ngihlelele nabafana bese bacabanga ukuthi ngilala nabo. Hayi kusonke umuntu uyisifebe bafethu. Hayi kusonke umuntu uyisifebe bandla. Siyahlala impela nabafana. Mina ke futhi e-res abangaziyo bayazi ukuthi nginabangani bami abawungaki. About 8 abangani bami babafana e-res. Ngiyahlala nje futhi nabo. Siphume sihambe segarage singama ice cream. Sihlalele nje kungabe khona ushelo omunye cha. Sihlale nje kube mnandi. Yebo phela kuyashiwo ukuthi ke abafana namantombazane bakwazi ukuba abangani nje kusuke khona abafuna nayo. Bathi mina bangani bami ayekho engimfunayo. Hayi cishe ngazi bengizodelela. Hayi labo bafana bakhalela ukusala bazogcina ngako lokho ngihalela lokho and bazoze babe right because angibafuni. Hayi angibafuni badla nge-right ngabo. Ba-right babangani bami nje. Mase khona ngathi uzokuqala inkinga. Ukhonjwa indlela kuseyeli. Plus ngiyacebana ke mina. Sathi sihleli sonke kanje wangishela ngiyakuceba. Ebanganini bami ngiyakuceba.
batshela ukuthi hey lo ngathi seqala ukubona la kimi bamkhomba indlela. Simple as all that. Asishelani singabantwana bandawonye. Yebo umngani uma uthi uyangihalela okwakho lokho namajazi akho ayelo angihlangani mina. Angihlangani bandla. Hayi CK. Ngobani manje? Yebo ngiyamceba because hayibo uthe ufuna ukuba umngani wami usungishelelani pho. Mawufuna ukuba mawukuthi ufike ekuqaleni kimi wathi can we be friends? Yes, singaba abangani. Masungishela hamba. Ngoba uzoyimosha yonke lento le. Ku-right nje kusaseka abangani sihleka phela. Masiqaliye ngathi ngiyakutha sukhuphuka ngomunye ushona wrong. Sukhuphuka. Angithandi umuntu ongishelayo. Especially abona mangazange kimi ngeqiniso futhi ufuna ukuba umngani wami. Mina ngizokufriend zone vele until uze uyashona. But mofike kimi waba neqiniso wangishela ngishaya ngepani bese ngikufriend zone sizoba right. Kushaya nje ngepani eliclean bara licwebezela amafutha. Ubeke nje ipani lakho hamba uyokhala la ukhala khona ubuye la ngizokwenza umngani wami. Cela ubize igama lami. Hawu angikwazi. Hey man ngiyashisa man la kanti ngikuphi la? Ngathi ngisesihogweni nje. Shuthi uyoxoxa ngempela wayefriends bese yangifona after. Yabo? Hawu. Singabangani la. Ngiyangifuna wena. Usile nje. Hayi plus kimi kodwa ungeza kubuya nepani fanami. Kushaya ngepani ngangikhulumisa 3 years yonke futhi ipani lami angirasi. Ngizokubiza kahle eceleni sokukhuluma. Nginika ipani lakho. Ngijike lapho ngikubuza ukuthi u-right yini. Yabo? Kushaya ngepani bese ngikubuza ukuthi awu right yini. Angifuni intombi eyitshitshi ukuzilandela istress nenkinga. Okwakho lokho nawe bhuti. Uma ungafuni intombi eyitshitshi ungayishela intombi eyitshitshi. Simple. Ungayilandeli inkinga ne-stress leso. Uma ungafuni intombi eyitshitshi okwakho futhi nalokho nje akunankinga bandla. Ngiyanqena ukuvula wena. Uma wena ongifunayo wenze njalo. Mfethu mina into engismart ngayo ebanganini bami bonke akekho engamkhomba le ngithi i-type yami. Bonke abangani bami okay bahlukile because kubo bonke labangani engibabalile siba u2 singamaZulu, the rest amaXhosa, amanye amaTswana, amanye amaPedi, amanye amasuthu, omunye umtsonga. So nje ya akekho nje engamkhomba ngithi hayilona yiya. Mawenza ukuthi ngiyakufuna ngempela usuku senhlanhleni yo angibafuni impela abafana ke mina ngisho uqhamuka le ushaya ngewalk yama model. Hayi okusamfana nje awukubuyelele eceleni stress nenkinga konke lokho. Yeah guys ngisenhlanhleni andile ngicela usuke la but and mawusuka la uyongiblock. Mawusuka la ungiblock ngijoyela awungijoyela kapfana futhi uzogcina umtholile nje ini ngizogcina ngithole ini mawuthi umuntu hayibo vele excuse me umuntu mangimfuna mina ngiyamthola ayixoxisike indaba yami ngiyadlala mhlambe kuyoba khona engimfunayo yabo but okwamanje I think ngisagoyiswa isikolo too much. Isikolo singivala amehlo bethu. Hayi asoze silwe mina asizolwelana. Singathi siliswa yini kodwa bayisizwana amnandi kanje. Ungowaphi? Ifoni yami ino 10%. Usho ukuthini? Baba yini? Hayi ngikufunayo ngiyakuthola. Ayixoxisi bandla.
mara hayi bafanele cha. Yabona mangifuna sabo distinction kanje ngiyayithola. Mangifuna i-outfit enja ngiyayithola. Hayi mhlambe kwezothando, cha kwezothando bakithi ayikho into engiyifunayo. Yeah. Mawuthi sizwana mnandi nje uvela ungikhumbuza ezami izokwana. Andile cela uphume la. Andile bandla cela ubone le ofike ngayo la. Mayelana ingolo esikhona bani ezulwini. Ngizobuyela manje. Ya ngo-12 vele ngiyahamba. Kahle vele ngihlala khona ezulwini but mangi-free ngiyabuya. Hello General, hi Chairman. Clock it. Ey mara hayi bo. Ngaze ngayenza kenja. Hayibo. Mara mshose kabonile lo muntu because ngithe khona umuntu engithe ngizomfonela back. Ifona mbisa overheater so binetayela nyana. Ngathi ngizomfonela back. Ngi-live manje. Ngelosi ngathi sesihogweni nje kuyima. Hey, ngisesihogweni mina. Ngiyashala. You just got yourself a new follower. Ngiyabonga. Obvious. Wazibani sis? Wazibani? Khona omunye amaziyo. I think ngazi umuntu oyibani. Manje sikhona umuntu enimaziyo omunye akusuyi. Bekuyi-content. Uyena yedwa. Hello Bhekani bandla. Guys papa yini. Sawuvula iwindow. Ngicime nale lights. Hayi i-content leyo mntanami. Yey ungayilapho i-content. Ngiyadlala phela ngisuke ngisho njalo mangafuna abantu bele kube ngibuza imibuzo eminingi engasile. Content ngimane ngisho njalo. Hayi guys bekuyi-content. Ayithi nabo bayasiphika. So nami ngiyaphika ke bekuyi-content leya. Asazophinde siyiphinde futhi masithola isikhathi. Ngiyadlala anganya nechomi zakhe. Bonke. Ngiyabonga Sipesihle. Thanks Mashizi. Hi Lunjabulo. Guys, Lunjabulo. Yeah. Kodwa phela siyazi ukuthi yini consent. Sesilalela ke uzongiblocker ke wena manje. Ngicela ukuthi ungiblock. Do you have a YouTube channel? No, I don't do YouTube. Sifuna ukulala nawe. Ay, asilaleni. Ngiyadlala hayibo. Ngisazobuka ama-series awu-2. Le enye kumele ngibuke 10 episodes because angazi kade ngilibele yini. So kumele ngibuka ama-episodes awu-10 before ngilala. And then iyangenza I think kuna-episodes awu-3 vele ngawabukanga. Yeah. Hello Peter, ngiyaphila njani Busani? Ngivumela nawe nje yebo content. Ngiyabonga ke Mageba. Ngiyabonga. 10/10 minus 9 ngiyadlala. Ngiyabonga Lunjabulo. Hey typo. Coco. Kusalisa uqhubeka Coco Melon. Shono. Guys nike into engibiza Coco Melon. Ngimncane impela. Kodwa nike into. Wonke umuntu omncane nimbiza Coco Melon. Nginama plans mina sis ngizovala ifone yami kuyeke nama plans enginayo ngizovala ifone yami ngibuka ama series. Hayibo hayi muhla kanje uyahlanya. Hey ngiyaxolisa. Ngiyabonga talent ngihlala angisho ukuthi ngihlala lapha ku live. Ngiyaphila njani yakhani. Ngajola nawe for in manje. Singathi siyenzelani leyo nto. Hi Asanda. Angeke aziya. Busani nini ngishilo njengathi ngiyaphila wena unjani? Lalelani. Ngiyanithanda. Kanjani amehlo? Amehlo amahlale njena nje.
Awungathi usho kangako. Ngihlezi ngisho ukuthi ngihlala Bafetha Maranani. Ngingase ngixoxe istory bengishilo ngathi ngihlalaphi. Ngentshela ukugcina ngihlala ePretoria. Ngifunda e-TUT ngenza unyaka wesibili. Ngowesifazane omuhle. Ngiyabonga bakithi yeyeni. Mina angazi bengekho. Okay, ngihlala ePretoria. Ningangicingi ngeke ningithole. Ngiyanithembisa ngeke ningithole. Ngathemba ukuthi ngihleli nje ethembeni ukuthi okay nangifollow ama requests ngiyabona maningi but njengoba besengishilo ukuthi ngizovula ipanel kusasa angazi ngoba ninkathi nani ningasho ngivule ebusuku or emini because okay emini ngizosheshe emini ngeke kwenzeke emini ngisuke ngibusy kakhulu ngenza ama video so I'm thinking ipanel ngizoyenza ngale inkathi or ngo-12 straight ngizovula nje ipanel ngihlale nani ngixoxeleke. Where are you from? Angizazi nami ngiyayihambela nje ngihamba ngiqhatha khona la khona ngibona khona la Clearwater moya kwenza njani Clearwater ngizoyivula ke ebusuku ipanelini leyo but angithi kumele sithembisane ukuthi asishelani impendulo zami ngiyayidownloada zami zidownloadiwe angazi ngiyakhuluma nje mina futhi angicabangi. Hello Paul, angeke ngikwazi ukuvula ipanel manje ifana yami ku-6%. So into ezokwenza ukuthi izocima le phone because angifuni ukuyisebenzisela echarging and mina I'll copy and paste. Bazongishaya abantu bazothi uyadelela mawukwazi ukulwa mina ngithemba abangani bami vele ama Power Ranger. So yeah ngidelela nje angikwazi ngisho ukwenza inqindi abangani bami bazongilwela. Okay guys, sengikhulume kakhulu. Angiyoli mina ngizobathumela should nami ngizophinde ngibathumele la bazoshayana khona. Uze ngapha eSoweto no. Ama plans ami awayihlanganisa eSoweto. Ama plans ami ahlanganisa iDurban ngoDisemba ngazi. Nabantu abenza umhlonyana abanye benza umemulo sizo December ngiyikhaya ngiloku ngigonqile nje emzini yabantu. So mina neSoweto asisahlangani. Pholo angisayizwanga ke lenkulumo mhlawumbe imini ongakwazi ukufunda. Cha ngifundile icomment yaPholo bese nibuya kimi. Uye wahlala khona. Yeah. Ngafika ngiyenza ugrade 6 ngaze ngaqeda isikole. Ngihlala eSoweto and then ngoba sengimuvile sengila ePretoria. Yeah, bengihlala eSoweto. Ezola 1 futhi. Bengifunda eGirls. High school yami bengifunda eGirls, yeah. So ngihlalile eSoweto. Yeah, ngihlalile ngisho eSoweto. Ngaze ngenza i-best friend sizokwenza 10 years next year. Njengoba ke kithi benama thoughts okumuva. I'm not taking it easy because angeke uzokube lula ukuthi ngishiye best friend yami. Le phone u5% manje njengoba sikhuluma nje. Nele camera yayidla battery bandla. 4 manje baba yini? Ngimthanda impela. Angithandi futhi ukenda ulive kusenabantu abaningi. Inhliziyo yami manje ibibhlungu mara kusasa ngizoba live manje ngizikhanda
i-hairstyle yami yakusasa ngizoyenza ku-live. So we're gonna do my hair, my edges and my eyebrows. Daily routine leyo. Bese-ke i-outfit yakusasa angiwashanga amateki. Nama-Crocs angawasha. Ngizobona mangivuka. But manje phela guys phumani. Guys usanda ukuba baningi yehlani. Ngifuna noma ningasala nibe u-20 ke manje. Ngizokwazi ukuvala live wami. Ngiyalingwa yazi la. Usinyeke indaba zami. I-outfit ilungile sisi. Cathulo. Umuntu wami u-right. Yes wona skill but u-right. Owasiyande phela uWes. Uyabhenda. Ngiyabonga Lusanda. Hi Philani. Manje ngoba uthembisa omunye ikhona. We ungikhumbuzelani leyo nto? Ungitshelelani leyo nto? Papa yini kufanele ku-3% bafethu ngizoba live early. We're gonna do my bed mangivuka. Ngizobe ngibeka ifoni la. Ngenza umbhede ngiclean i-room. Kanjalo you're gonna be moving with me. Kusasa niyangicleanisa, like it or not. Kusasa niyangicleanisa. Gonna be doing my bed, so clean the bathroom, to clean the toilet. We're gonna be cleaning the kitchen if I'm not mistaken. Angazi. Okay, because yimi vele ugcina ukusebenzisa ipani. And then yimi vele bengikhandela abantu ukudla, so obviously angeke ngivumele umunye umuntu aclean imess yami. Ngizozicleanela mina ikhishi kusasa and then we'll take it from there. But ebengifuna ukwenza kahle ngifuna ukwenza i-vlog. But sengiyakhumbula ukuthi i-vlog yangivela phezulu because I need to sit down and edit. Nginaso leso sikhathi. Hi Litlhogonolo. Hi Nqubeko. Nakanjani zokuncedisa? Hayi ke. Qondile ngiyakutshela. Okay, manje guys ke have a great night. Stay blessed. Stay safe. Abangaphandle nkosami nibe safe. Yeah, if you're outside, stay safe. Ngiyanithanda kakhulu, ngiyabonga ukungifollow nokungilikeela. Nama comments ngiyabona. Yeah, ngiyanithanda kakhulu. So from me to you, good night. Sweet dreams. Yeah. Sasanda good night. Nihliphulelani. Ningali. Ngidlala nini? Baba Anonymous msuni wakho. Hayibo. Ngiyadlala. Baba yini? Yeah. Uhlala u-anonymous wena. Uhlala u-anonymous ngoba la uzoyiveza khona. Ngikufunza amathambo esipoko. Ngiyabonga esingubani 2%. Okay guys. Baba yini? Ngiyahamba manje. Ningasho lutho. Ngiyahamba. Yeah, good night. I love you guys so much.